abasakazi babuza abashana ukuthi iyiphi ingoma abayithandayo njengamanje. Uthi uSimanga kwi-article yakhe mayebhala abashana bonke ababengena babethi ingoma abayithandayo ekamafikizolo lethi uzoncenga onyoko. Wayazi leyo ngoma? Yes, ngiyayazi. Uzoncenga onyoko. That's awufuna ukusukuma. It's a popular song. No, awufuna ukusukuma uyishaye. So iyona ke leyo ngoma abashana babethi bayithanda bathi uzoncenga onyoko. Ngathi uthi uSimanga badlala ama-voice notes ambalwa. Bathi mangabe bebona ukuthi bonke abashana bathi bathanda uzoncenga onyoko base beyawayeka. Base bethi abathi abasakazi aba-understand ukuthi yini edala ukuthi izingane zithande ingoma kamafikizolo lethu uzoncenga onyoko ngoba ayikho into eyakhayo kule ngoma. Emva kwalokho base bengenela nakubazali ukuthi abazali bazivumela kanjani izingane zabo ukuthi zilalele ingoma ethi uzoncenga onyoko engakhi. Uthini wami umbono kule ndaba uma kuukuthi lengoma iplaylisted kwi-playlist yokhozi then kusho ukuthi ingoma abatheme ngabe beyilalela o music compiler bayibona ukuthi ifanele ukuthi iconsume umphakathi right kusho ukuthi even yona i-breakfast show lengoma iyayidlala we understand ikhona mhlambe even kuma charts okhozi noma isike yabakhona kuma charts mawuthi siyaphuma but ingoma playlisted within the radio station. Now uma kuyingoma playlisted within the radio station oqale bashaya abasakazi then bayigxeka kanjani ingoma playlisted kwi radio station yabo nabo abayidlalayo nabo abayibheka announceayo nabo futhi kusasa without even ukufisa kwabo abangayithola lo mculi behleli naye e-studio bem-interview mekukuthi abakaze bam-interview. So now uzom-interviewa kanjani lo mculi usuke wa discourage a certain part of the community and izingane siyazi ukuthi ingoma esolimini lazo kusuke ingoma enkulu then wosuthi akufanelekile ngabe ulalela lengoma mawumsakazi. It's also very important ukuqinisekisa ukuthi akubi nomculi ongazi ukuthi manje usumbamba ngopongwana. You understand?